Sanibonani sithandwa, uNelsiwe Ntshangase. Ngicela if ubukela le video uyalike, uyasubscribe. Nginiphathele nje isitori esimnandi sabantu besifazane ababukelana phansi. Uthi umuntu uma eyibona yena engcono abukele omunye umuntu phansi. Uma ebona yena right financially abukele omunye umuntu phansi. Uma right othandweni abukele omunye phansi. Shothi komunye unyaka angisakhumbula ukuthi imuphi unyaka kodwa ingane yami le incane yokugcina ngiyithole 2013. Uma ngithole 2013 ngidecide ukuthi hayi ngizohlala naye ingane yami ingaya ekhaya. Abukela ama-video ami uyazi ukuthi nginabafana abayi-2. Lo omdala this year uzo-turn 18. Lo omncane uzo-turn 10 years. Lo mdala ngamthola ngingakasebenzi. Ngamthola ngazothola umsebenzi ena 1 year. So ngamshiya kubazali bami. Kwahamba ngathola omunye uguy la edrobheni. Sathola umntwana ngonyaka 2013. Alright, so lo mncane ngase ngidecide ukuhlala naye because ngangafuna ukuthwalisa abazali bami kanzima. Ngihlale naye ke lo mncane ke kuyale niyabazi ke abantu besilisa ke unomntwana siyashintsha izinto noma ezenza idingo zengane azibi enough. So nje ngangistrugglesha guys, ngagcina ngingena ezikweletini yabo. Fanele ngihambe ngiye emsebenzini, kumele ngithathe umntwana ngimuse ecrash. Uyabona nje icrash ngangikwazi ukushiya umntwana ngo6 because ngangijahe emsebenzini, but ngo4 iyavalwa icrash. Kwakumele ukuthi ngicabange ukuthi ngizokwenza njani. Ngenhlahla kunothisha wayefundisa yena umntwana wami ohlala ngala engihlala ngakhona. Ngase ngikhuluma naye ngiyamcela ukuthi ngiyacela bandla ungiphathele umntwana wami uma nivale ecrash ubuye naye uhlale naye kwakho. Then sase siyaxoxisana ukuthi ke sizokhokhelana kanjani. Wangaba nenkinga and ngangihappy ngengane yami ehlala nayo, ngibuye emsebenzini ngihambe ngiyoyilanda. Nje ngangihappy ngakho konke. So istory sikugele lo engiqashe naye. Yena kuhamba kahle empilweni financially, inzotha ila eduze kwakhe. Mina lapho ngiyisaluwakazi. Uyezwa, yisaluwakazi. Noma efika umlisa lo ufika ngoba elethwa ukuthi sinengane. Alright. Kuhambe singaboni ngasolinye nogirl. Ayikho into ebangwayo. Kodwa ngesimo sokuthi ungibukela phansi. Yayibona lo nto. Nje nami ngangasamnake nje nginganandaba naye. Kuhambe sibe nenkinga kagesi. Masinenkinga kagesi akhombe mina yena athi mina umuntu obangela ukuthi ugesi kushuthi ugesi washeshwa phela. Uma uphela ugesi abuze ukuthi usufakile yini ugesi. Sasikhokha irent yayiba yodwa. Imali yekhadi likagesi yayiba yodwa. Abuze usuyifakile yini imali yekhadi. Ngithi mina yes. Athi yena kanjani pho yindaba ugesi usheshe waphela. Ngithi mina hayi angazi. Uyabona umuntu uthi uyamtshela into kucaca ukuthi akayibelieve nje bayilento omtshela yona. Si-end up sigcina singazwani nogirl. Uma ngibuye emsebenzini ngizodlula phambi komnyango wendlu yakhe ngimbingelele athule ugirl. Ngimbingelele ngihlambe kanye, ngambingelele okwesibili ayethulele nje ugirl. Kanti uma stand uyayibuka yonke lento. Kwakumama nje osemdala uyihlalela endlini yabo. Kuhambe ngibiza umama. Abuze Neli kwenzakalani phakathi kwakho nalo girl. Bese ngiyamtshela ngithi nayi indaba yasuka ngendaba yekhadi ukuthi leli lafakwa yimina lasheshe laphela. So akabhilivanga ukuthi yabona into engimtshela yona iyona. Okay. Athi kumama ke Neli angisho ukuthi ngithatha iside lakho kodwa
wena uma ufika ubuye emsebenzini mbingelele. If yena akavumi umthwalo wakhe loyo. Hayi bese ngithi ngoba kusho uMastand, hayi nami ngiqhubeke ngikwenze lokho. Ngiqale ngibuye emsebenzini ngimbingelele angavumi. Phinde futhi ngosuku olulandelayo ngibuye emsebenzini ngimbingelele angavumi. Kuthi kwesithathu ngimbingelele avume. Yabo, but sekuyilokhu ayikho ingxoxo ekhona phakathi kwami naye, lokho kubingelela nje avume. Kuhambe kuhambe mina ngiyakholwa, ngiyakhonza. Uma ngikhonza ngiyathanda ukuya esontweni Sunday. Alright, uma ngiya esontweni angithi akangikhulumisi, uyitshela ukuthi mina nginenkinga naye kanti mina nginenkinga naye. Yayibona leyo nto. So uma ngizoya enkonzweni, uma ngibuya kunezinto azoyikhuluma eceleni. Athini? Ngingamane ngihlale phansi ngingayi esontweni kunokuthi kuguge isicathulo kodwa inhliziyo yami ingekho right. Uzisho yena njalo. Intombazane ingikikilize intombazane. Menke yazi ukuthi ngase ngicabanga ukuthi uma ku-weekend ngi-off, angivele ngidecide ukuthi okay, angivele nje ngenze engikwenzayo ngihambe nje, ngingabikho nje esitendeni ngihambe, ngoba hayi izinto zozizwa yiphuma emlomeni kugirl enze ngathi ukhuluma nalabahleli nabo kanti lento ayikhulumayo ibhekise ngakumina. Hayi ngidecide ukuthi hayi angifuna omunye umqasho, nangempela ngifuna umqasho ngothola ngimuve. Uma sengimuvile ugirl hayi ubhede ngokomsebenzi. Sekufanele eze kumina phela manje, Neli, if kukhona isikhala emsebenzini la usebenza khona ngicela ukuthi ungitshele. Ngicela ukubuza sithandwa zami, wena uwena wawungenze njani esimeni esinjengaleso? But ngoba imina ngilo muntu onguyena ngathi okay, akunankinga. Nangempela savela isikhala kunye indawo ngamtshela ngathi nawo umsebenzi, wasebenza wayeka. So yena emva kwalokho akaze aphinde athole umsebenzi o-right, uyasebenza ayeke, noma kwesinye isikhathi uthola umsebenzi angabi happy kuwona aphinde abuyele kumina. Mina njalo afanele ngifune yena umsebenzi, kodwa mina ngamuva esitendini la engangihlala khona ngenxa yakhe, ngesimo sokuthi uhleze njalo yena fanele angigigilize angigigiyele. Ngabona ukuthi phela la angihlali mahhala, ngiyakhokha. If ngiyakhokha kumele ngihlale endaweni engizoba happy kuyona. Ngadecide ukumuva. Uma sengimovile sekuyena futhi mase efuna something fanele akhulume nami. Uyabona nje kwakunzima shame, kwakunzima. Kuyimanje if empilweni yakhe kungahambi kahle, mhlambe ethola umsebenzi ngoba akawutholi nomsebenzi straight or right. Thola nje umsebenzi ethi usasebenza umsebenzi uyaphela, usasebenza umsebenzi uyaphela. Uma eba naleyo nkinga uyamkhumbula, Neli, cela makuvele ikhala abantu ungitshele, ngicela ukubuza sithandwa zami, if kuwena ubungenze njani esimeni esinjengaleso? Because siyabantu asidaliwe ngendlela efanayo. Mina angiyena umuntu okukhuluma kakhulu, futhi noma ngibona ukuthi into iyangicasula ngiyazama ukuyi-avoida, and ngavele ngayitshela ukuthi yabo manganaka lo ngizogula ngekhanda, angivele ngamnaki nje straight, ngingamnaki nje straight. Yeah, ngicela ukubuza uwena wawungenze njani if uhlangana nesimo esinje? Akuhlukumeza umuntu esitendeni, hlukumeza mina nje, umuntu angihlukumeze nje ngimuve. Uma ngimuva yena qala futhi imase efuna usizo ukhumbula mina. Why angakhulumi nabanye abantu if ufuna umsebenzi fanele akhulume nami? So kunjalo ke guys, singabantu besifazane siyakwazi ukubukelana phansi, and into yayibuhlungu kakhulu kumina ngangivele ngithi okay, lo girl lo ungihlukumeza ngoba azi ukuthi vele if uhlala nomuntu endaweni eyodwa noma ningahlala endlini eyodwa, uyakwazi ukumbona uma estrugglisha, uyakwazi ukubona if kungahambi kahle emathandweni. So emqondweni wami nganginalokho ukuthi okay, ugirl umbukela phansi ngoba vele ngiyastrugglisha, and then nomlisa lo phakathi kwami naye vele kwangasahambi kahle, kwase ukuthi nje sihlanganiswe ingane. Engingakusho-ke sithandwa zami, ayikho into emnandi njengokuthi if singabantu singabukelani phansi, cause sonke singabantu and sidalwe ngendlela ey'fanayo, and impilo yomuntu iyashintsha. Namhlanje ingaba kanje, kusasa ingabi kanje.
kuyethiwe ngesiZulu, ungasikakeli isihlahla ngoba ngelinye ilanga uyodinga umthunzi. Ileyo nto-ke mina engabhekana nayo, izithando zami. Nje singabantu besifazane nje sinakho lokho, ukubukelana phansi. Angazi ukuthi why kuze kube yithina abantu besifazane esibukelana phansi kanje. But-ke indaba yami ima kanjalo, no girl. Lo ungawutholi umsebenzi oqondile, angazi-ke nami why, but mina anginandaba naye. Uyawuthola akawutholi, anginandaba. If efuna umsebenzi, if uvela isikhala, ngizomutshela nje ukuthi hhayi we-girl, nakho ngala, nakho umsebenzi, asebenze aphile. Yeah guys, injalo indaba yami. Ngizonibona kwividiyo elandelayo. Ndiyanithanda.